Lang namaselo chani ndimade kwana hasta la vista eitada sanibunani KwaZulu-Natal khona ngicele namhlanje ngingakhohlwa ukubingelela ngithi wayisalam walaikum wayisalam niyaphila ke KwaZulu-Natal ngiyathemba abantu bonke baphila esifundazweni hlelo lakho loMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natal oluthola njalo ngeviki lufikile ke namhlanje igama la KZNHealthChatDotGov Lushaba kakhulu Ntokozo akamaphisi sithola kahle kakhulu kuyo yonke imisakazo emkhulu KwaZulu-Natal uphinde usithole nalapha yakho mabona kude wesifundazwe i1 KZN siyathemba abantu bayaphila endaweni ehlukahlukene kungene kahle unyakeni omusha bawashaya kahle amathini kaza sashawa yini amathini mina nginenhlanhla ukuthi omakhelwane nami bathenga iziqhumane lezi eziqhuma ngempela so sengivele ngime nje ngapha eceleni ngibukele bese ngithi nezwa ke kuqhume kube njaya nabantu ke bawuhlukanisile unyaka sizwile ke nomsindo ngokuhlukana konyaka nezinto abantu abayixoxayo banye bayathanda indlela ohlukane ngayo abanye abathandi kodwa ke thina siyajabulela ukuthi siwelile singenile se2024 noma u2024 kukuwe uthi ufuna ukubiza kanjani ake siqale kuhlelo namhlanje luzoshisa kahle kakhulu ngoba nginiphathele ngempela ezinohlonze ngempela ikakhulukazi nje basesikhathini sokuthi siqalisa unyaka uyazi ukuthi unyaka mawuqala kunento eziningi esizibekela zona esike sithi nje siyafisa ukuthi siphumelele ekwenzeni izinto siyibekela ama goals abanye bebe nezinto abathi cha kulonyaka nje impela nje angifuni nje kushaya uJune ukuthi ngakutholile uhamba unyaka ubone sekufika leso sikhathi leso ube umuntu kwesinye isikhathi ke oyibona engathi awusiyo umuntu ophumelelayo sizoyixoxisa ke nento eziningi kakhulukazi ke nezinto ezithinta nje health lifestyle ngiyazi ukuthi health lifestyle abantu abaningi baye beyithatha ukuthi ufune kuyojima ube izidlakela sinaye ke ozositshela thina kahle iyiphi indawo ongaqala kuyona kodwa enye into odokotela baye besiyalena ngayo ukuthi ke uma uzojima nje ukwenza kube kodwa ukhohlwe layer part ye nutrition noma ye diet ukuthi udla kanjani ke usujimile engathi kuthi usuchitha isikhathi kwesinye isikhathi mawenza leyo nto leyo ingakho ke namhlanje sinaye nodadewethu ozosithatha sibeke ukuthi ke ujima unjalo kodwa ukuze umkhaba kunciphe uyibone nawe usuba fit uba right yini okumele ugade ekutheni ungayidli yini ekumele uyidle siyigade zonke lezo zinto enye udaba ke olushisa ibunzi esolibheka yiloko lelo lithinta ukunciphiswa kwawo amabele udaba esike salikhulumisa ku Facebook page yethu yoMnyango KwaZulu-Natal Department of Health nalapho kungene khona abantu abaningi more than 1,000 people beningena nemibuzo ehlukahlukene udokotela wethu ke oyi specialist ukhonakela namhlanje ozophinde athi ukucacisa kweminye imibuzo abantu abayibuzile khona lapha ya ukuze ningathi masuke siphosa into lapha bese abantu bakhona nabakholelwa ukuthi sisona isibhedlela sahulumeni lesekhulunywa ngaso abakholelwa ukuthi lezi zinto zisuke zenzeka ezibhedlela zikahulumeni sawubona mphathi ohlelo bamapisa bingelela ababukeli nabalaleli emakhaya igama lami uNtokozo Maseko ngiwumunye wabodokotela abasebenza ku department ya Plastic Surgery Reconstructive Surgery based esibhedlela i-Inkosi Albert Luthuli khona la eThekwini bantu bakhona abantu abamnyama lapha eNkosi baningi mina ngithethe into yabelungu nje ngicela hayi futhi abelungu hayi lutho baningi absolutely cha kuyohlala kusijabulisa ukubona abakithi sekuyibona basenzayo izinto baphela izinkolelo kuhlala kungathi into zabelungu lezi masibona abantu abasebasha njengawe sekuthiwa specialist yabona nje uyajabulisa kakhulu le sidlulele kuzamsams hello mazams sawubona Mr Maphisa ngiyabingelela umphathi wahlelo Mr Maphisa kanye nababukeli nabalaleli emakhaya igama nguzama Lushaba ngisebenza e-Inanda Community Health Center lapho ngisebenza khona njengo dietician ngesizulu esithi umluli kwezokudla angithathele isikhathi lesi ngigijime ngejubane ke ngeke udokotela wethu uNtokozo Maseko oyi plastic surgery eNkosi Albert Luthuli mhlamba siqale lapho usitshele nje uthi na dokotela mhlambe i-plastic surgery lemasikhuluma ngayo sikhuluma ngani kodwa ngaphambi ngene kwena nangu nathi inxumalo emafakatini wenginathi inxumalo usemoyeni sawubona Usemoyeni niyaphila mfowethu wenu njani ungene kahle onyakeni omusha ngene kahle angiyanda nathi uyabona simqabaqaba compliments of the new year basho njalo kuthini okwakho ukuphawula mfowethu umbuzo nje okhona ukuthi
uma ukuthi wenza into ze-plastic surgery akwenzeki yini mhlawumbe uzithole mhlawumbe sewuba semathubeni okuthola umdlavuza mhlawumbe umdlavuza wayebele kanje. Okay. Uzowuphendula kudokotela ngoba vele sidila nayo indaba yawo i-plastic surgery le. Kungenzeka nogcina usuyithu ngenxa nje ukuthi wenze i-surgery uyithola usunomdlavuza kodwa ngicela ubambe lo mbuzo uzowubuza uzowuphendula. Ukhona omunye umbuzo nawo mfowethu? Ngeke sazi. Ilokho siyabonga kakhulu uzokuphendula ke emoyeni dokotela uyezwa. Bonga. Absolutely. No, dokotela bengizocela ukuthi siqale usi-introduce nje kahle ukuthi usitshele nawe ke le plastic surgery le yini nisuke nenzani nama kuthiwa nje i-surgery whatever lento uzokushona ngendlela yakho na ke nenzani lapha ya. So lapha ka plastic surgery kuyi mawuthi plastic so ukhuluma ngendlela okwenziwa ngayo ama operation. So ayikho alukho ucwazi oluthathayo lifakwe emntwini. Okay. Noma ikhona ke indawo yako ukuthi kube khona ke okufakayo kwesinye isikhathi. Kodwa masikhuluma nge-plastic surgery sikhuluma ngabodokotela aba treata izilonda, so isilonda emntwini olimele ungaba umuntu oshile abalungisa futhi nengane ezizelwe zikhubazekile abanye uthola ukuthi bavulekile la emlonyeni nasodebeni idebizwa nge-cleft lip and palate. So ithina isilungisa lo ukuze umuntu alungiseke abuyele esimeni sakhe ebekuso ngaphambi kokuthi yenzeke leyo nto leyo makuthi umuntu olimele. Mhlawumbe omunye kuzozwa le plastic mina nje mase kuthiwe plastic surgery ngeje nivele mfuna imfaka ucheckers lapha kugcwala o plastic but ke awiqondise le inabo no plastic obukhona noma nje igama nje kuqondene. Cha igama so lapho lelo gama lelo likhuluma ngoku to mold so ukubumba ukulungisa ubuyisele izinto esimeni. Hey wangichazela kahle no sike sakhipha la information khona intokazi esasebenzisana nayo yayihlinzwe wona amabele yayisicela ukuthi yafisa ukuthi idlulisele information kubantu ngoba iyayibone ngathi abantu abaningi abanalo ulwazi ukuthi lolu usizo lukhona nasezibhedlela zakithi kahulumeni. Sase sihamba ke na yacela ukuthi sicela ungaziveze ebusweni ngoba nami phela ngifuna mase ngihamba abantu bengivimba becela ama selfie becela ukushutha nami. Nangempela ke i-video yayo went viral eyagcina ke isinabantu abaningi abanemibuzo eminingi abayibuza. Yingakho sithe asinibuyiseni ukuze nizoyichaza kakhulukazi imibuzo yabantu le ababuza ngayo lapha ya. Yiziphi izathu ejwayelekile ukwenza abantu bafune ukunciphisa amabele? Ngiyafisa ukuthi ungene lapho kodwa ngaphambi ungene asiqale ngombuzo kamfowethu lo awubuzile ukuthi yena kungenzeka nogcina usuyithola kuba no cancer just because usuke nje wena ungenankinga wayokwenza le surgery le. Cha uma sikhuluma nge-surgery yokunciphisa kwamabele akukho esikufakayo emntwini suke kukhishwa nje inyama lena ongathi i-excess engadingeki eda isisindo emntwini. So akukho esikufakayo esingathi manje sekungabanga ukuthi bese kuba khona into efana ne-cancer. Yeah so akuyona into eyenzekayo. Okay. No ngiyathemba kumfowethu lapha emafakatini usizakele. Khona insizwe yami engenawo amazinyo umngane wami ngihlale ngixoxa ngalensizwa. Yayithi mayithe emafakatini yithi emafakatini. Yawo uza uthi usho kamnandi sonke sesithanda nje noma kungonakele lutho uthi hey asifakatini sesikhuluma ngemafakatini njalo. No yiziphi izathu ejwayelele ukwenza abantu begcine ke sebefika kunina bepresenta kunina uthi engathi ke kuba iziphi izathu isikhathi esiningi. Zona ke ziningana izathu zokuthi umuntu abone ngathi amabele akhe adinga ukuncishiswa kodwa ezijwayelekile kuba ukuthi amabele amakhulu asindayo bese lokho kusinda kusekubanga ubuhlungu entanyeni emahlombe nasoqolo. Bese kuba khona ke abanye abazocomplaina ukuthi uqubuka i-rash ngaphansi kwamabele. Bese ubukhulu bawo benza ukuthi nokuthola izingubo ezinela kahle kuse kuyinkinga uthola ukuthi akuno bra omnelayo umuntu awusekho. Bese ke nale weight yamabele idonsa kuwo lo bra bese isilimaza even la emahlombe la ukuhamba khona
nama straps obra. So singathi nje izona izathu abantu abanokuyibeka ezijwayelekile lezo. Ngokukhumbula nje kwakho phela nhlaleni bahlinza abantu yipi weight enkulu eyakuyafika nomuntu ilethwe nje amabele mhlawumbe nake nawakhipha kwathiwa uluze so much weight ngokuthi niwakhiphile amabele. Ngaphambi kokuthi nje ngiyuphendule lo mbuzo ngizocela nje ukuthi ngiclarify ukuthi ukuncishiswa kwamabele akuyona i-weight loss surgery. Okay. So inhloso yethu akuyona ukuthi umuntu aluze i-weight ngale operation. Kodwa ke uma masikhuluma ngesisindo samabele eseke sawakhipha maybe 1 month back khona patient ese-operatile kwaphuma 2 kgs on each side. So in total about 4 kgs. 4 kgs. And kodwa ke abebe operator emavikini angaphambi kwalelo suku lolo bathi bakhipha 2.9. Sure. Per. Yes. 2 to 3.36 kgs lo. Yes. Yo. Uma ke udinga ukuncishisa lamabala uphuma ushonepho omunye imibuzo ebivela lapha ngizobathatha abambalwa akade bebuza uSandile Gumede. Usandile akusenele igama lomuntu wesilisa. Hayi uSandile ke Gumede ke uyabuza mhlawumbe bakhona ke abafuna ukunciphisa izibele mangibuka kodwa bakhona phela emaXhoseni oSandile besifazana asathi ukuthi umuntu wesifazane ke lo okonje futhi akufuneka ngicwase bakhona nabesilisa ababa besifazane kwesinye isikhathi. So ke uSandile Gumede uthi ngicela ukubuza ukuthi uma ngabe ngifuna ukunciphisa amabele ngingenze njani ngoba ngiyafuna ukuwanciphisa futhi nawe umunye nje ufuna ukunciphisa nami kumbuzo wami ubusho njalo thena ngiphuma ngibheke phi ngingowale kwaNongoma emakhaya noma emtubatuba noma kwahlabisa Jozini ngiphuma ngibheke phi ngoba siyezwa kuthiwa niyenza la eThekwini emadolobheni but mina nje le emakhaya noma ngabe ngikhona ke lokushini kwamasho ngiphuma ngishonephi kuphi la kuqalwa khona. Into ebalekile ukuyikhumbula ukuthi i-Department of Health i-department eyodwa. So zonke le ikhungo ezempilo ziyasebenzisana. Okay. Kusho ukuthi ke wena ke uma kukhona inkinga onayo uyasukuma nje uye esibhedlela noma eklinikhi eseduze nawe. Uzofika lapho ufika ubachazele ukuthi unenkinga ewukuthi uma uthole udokotela noma umhlengikazi bazobe sebandlulisa ke kulana okumele undluliselwe khona. Okay. So mangabe usufikile lapha na wabachazela bakuhlola kahle babona ukuthi yiwona amabele lawa ayinkinga babese ke baxhumana ke nabodokotela basebhedlela lezi ezinkulu abazokwazi ukuthi bakusize. Yini ke le ebeyibheke ngaphambi kokuthi kuthiwa umuntu cha kumele ayoncishiswa amabele sizwa kuthiwa le operation ayenzeke umuntu emkhulu kuyaye kufanele ukuthi anciphe yena kuqala yini eniyibhekayo ngaphambi ukuthi umuntu kuthiwa cha wena ke usungedlula kuyonciphiswa amabele. Okay, kukabili singahlukanisa nje sithi sibuka amabele sibuke futhi nomnikazi wawo. Okay. So mangabe sibuka lana emabeleni sibuka usize wamabele ukuthi amabele makhulu kangakanani makhulu ngalendlela ukuthi adinga ukuthi ancishiswe. Sibuke futhi isimo sempilo sawo lawo mabele ukuthi akunayilonda yini sibheke ukuthi akuna mathumba akunayigaqa yini ezizwakalayo. Sibuye sihambe siyokwenza sikubiza sothatha ithombe efana no ultrasound noma mammogram isithombe sebele sokubheka ngaphakathi ukuthi ayikho na i-cancer yamabele. So umdlavuza wamabele nawo fasenze sho ukuthi awukho. So mase sikwenzile lokho sabona ukuthi makhulu lamabele futhi akukho okunye ukugula okukhona. Sesidecide ukuthi okay lo muntu lona angasizakala ngokuthi kuncishiswe amabele. Bese masibuya ngapha ngasehlangothini lomnikazi wawo amabele fasibuke isimo sakhe ke sempilo ukuthi yena unjani. Siyabuka ke ukuthi weight yakhe ithini ngoba siyazi ukuthi uma i-weight yakho iphezulu lokho kukhuphula nobungozi be-operation. So kufanele sikubheke lokho uma iphezulu bese ke refera kuma dietician nabanye abazomsiza ukuthi aluze leyo weight leyo. Bese ke sibheke ke nesimo sempilo isimo sempilo yakhe sibuke izifo angahle abe nazo sibuke futhi ukuthi zilawulekile na
Uma kuukuthi sithola ukuthi hayi unazo ezinye izifo kodwa zilawulekanga kumele ke nazo bese ke ziyatreatwa ukuze isimo sakhe sempilo sibe right. Mase sikubhekile konke ke lokho ilana ke sikwazi ukuthi sisho ukuthi hayi lona ke asengenziwa i-operation. Khumbuza umlaleli ekhaya igama lohlala i-KZNHealthChatDotGov. Dokotela lo mabizo Ntokozo Maseko okuyena ko i-plastic surgeon. Uyabona ke abantu laba bambibele ntofoto ulithi selisika phaca ayi phumezela ilight ibele badlali kanjalo kodwa ke kuyenzeka yini ukuthi ke usumdala kakhulu mhlambe yipi ikhona into age ukuthi ile age la inima khona ukulisika ibele noma nje uyabona into age ithini i-age angeke sithi kune age ngoba abantu noma bekhula abakhuli ngokufana. Uzothola umuntu ona 60 kodwa mawubheka umzimba wakhe mawubheka i-health yakhe uthola ukuthi uyafana nomuntu ona 35. Okay. So uthola umuntu ona 40 kodwa ngenxa yempilo nokugula nezinye izinto uthola ukuthi mhlambe yena usekhule ukwendlula iminyaka yakhe. So angeke sithi kukhona i-age ekhona uma wena noma uyibona ngathi usukhulile kodwa unayo lenkinga and ucabanga ukuthi ibangwa ilamabele amakhulu hamba uyothola usizo bese bazokwazi ukuthi manje ke omunye uzoyibuza ekhaya ukuthi na kungenzeka yini ukuthi mawukuthi ngiumuntu osazophinde abe nengane futhi nengihlinze akuzuku-affectani ukuthi mhlambe ngibe nobisi mase nikhiphile konke lokho enisuke nikhiphile ngisazokwazi nokuqhubeka ngincelisa ingane yami kwasha kwacima. Okay, so uma sithatha i-concern ngoba manje umuntu ufanele umnike yonke i-information ebalekile uma ngaphambi kokuthi nihlinze. Leyo into ebaleke kakhulu ukuthi sibatshele abantu ukuthi kungenzeka ukuthi ube nenkinga uma sofuna ukuncelisa in future. Kodwa ke abantu ababa nenkinga yokuncelisa singa mhlawumbe about 30% abangahle babe nenkinga. Kodwa even noma kwenzekile lokho akwaziwa ukuthi kubangwa i-operation noma kwenziwa ukuthi vele bekezoba nenkinga yokuncelisa. So kodwa ke into ebalekile ukuthi umuntu ayazi ukuthi kungenzeka ikhona i-possibility but 30% wayo. Emva kokwenziwa le operation ke kuthatha isikhathi esinganani dodo ukuthi ngibuyele nje esimeni sami nyaka wonke mhlambe ngilokhu ngixhuga ngabe kuyaxhugwa noma inyangana noma amavikana sengipholile sengi-right. Okay, so asiqale uma u-admithiwe uzohlala esibhedlela isikhathi singango 3 days. Okay. Yeah, so uma yonke into ihambe kahle kuyenzeka kodwa kube khona abanye abazohlala isikhathi esithe ukuba sidenyana. Bese ke mase dischargewe uzohlala ekhaya ungaye emsebenzini mhlawumbe isikhathi ngawo 2 weeks. Kuleyo 2 weeks abantu abaningi ngiyodinga lo 2 weeks. Yeah, so about 2 weeks amasonto amabili ozowahlala ekhaya ululama. Bese ke kuzothatha isikhathi mhlawumbe singangenyanga ukuthi ube right ukwazi nokubuyela ukuyojima nento enjalo. Kodwa okubalekile ukuthi wonke umuntu uhlukile and kuya ngokuthi izinto zihambe kanjani. So kuba udokotela lo nokutrithayo uyena ozokutshela ukuthi hayi usukulungela ukuthi ungabuyela emsebenzini osukulungela ukuthi ungaqala ujime futhi. Hayi ikhiye kakhulu. Lapha ke esifundazweni izipho izikhungo okuyizona nje. Yazi wena usuke eNkosi hayi lento sika izinto lapha eNkosi ngathi nje nanidalelwe yona. Ayike into engasikwa lapha. But izipho ezinye ke izibhedlela umuntu asizakala kuzona. Kodwa ngiyisho leyo nto ngazi ukuthi ukuchazile ukuthi akekho vela asuka yiyele esikhungweni. Kubalekile ukuthi uqale eclinic yangakini kube yibona ke abakureferayo endaweni e-right. Iziphi kodwa lezo ikhungo enigcina nenza kuzona? Okay, so eMaritzburg kukhona iGrace Hospital akhona ama-plastic surgeon lapho bese eThekwini kuba yi-Inkosi Albert Luthuli ephinde isebenzisane ne-St Aidan's. Oh yes, njengoba udadewethu lo engene ethi wasizakala e-St Aidan. Okwanti kwakusuke nina Absolutely. Cha sekizwa kahle. No, siyabonga kakhulu Dr. ngizogijima ngejubane ngiye kwi-Facebook page siyothatha ke laba bambalwa abebebuzile. Uthandeka Mahlase uthi but this falls under cosmetic surgery. Bengingazi ukuthi government hospital iyakwenza. Uthi lento ngathi ikuma cosmetics lento zana ungayichaza uyithini mhlawumbe? Iyona ne cosmetic surgery.
Uma sikhuluma nge-breast reduction ayiyona i-cosmetic surgery ngoba amabele amakhulu ayamkhubaza umuntu ugcine engakwazi ukusebenzisa umzimba wakhe ngendlela athanda ngayo akakwazi ukunyakaza ngendlela athanda ngayo futhi kumenzela i-pain so angeke sithi i-cosmetic surgery umuntu kwesisikhathi ungagcina ekhubazeka lo muntu ngoba omnye nje ngezwe kuthiwa ngathi spinal cord sasesilimale edonswa amabele kusohlala egobile yes hayi ke uyathemba thandeka amahlase uyaphenduleka lapho uBianke Ngomane ngashawa uvalo ayasikwa as an operation uthi ngashawa uvalo kanti ayasikwa as an operation manje babunewaceceza nje impela niwaqobe niwasika kanjani nase ngibuka anyanisi manje vele icecece kodwa ke uthuthukile naye lapha noBianca Ngomane uthi niyawasika ngempela kwenzakalani wona kumele ayasikwa yes sifike sidwebe kuwona amabele ukuthi siplane ukuthi kuplane ukusikwa khona based on isize nokuthi ekugcineni sifuna ukuthi ahlale kuphi esifubeni yabo so kusika kuwo wona amabele kodwa mase siqedile siyathunga nje kahle ukuthi kubukeke nanguzipho ziyanda kafuze Ngcobo uthi sicela bavule eyokunciphisa izisu nemkhaba bandla akusajimeki safa ukusindwa imkhaba ikhona into yokunciphisa umkhaba hayi bengayazi ke nami hayi abona leyo mkhaba ke kuzoba umgwaqo neboard kodwa uzokhuluma ngayo kodwa uDr Ntsele benozama la leyo mkhaba ngiyathemba ke uNgcobo lo uzosizakala unquma lo ndu uthi how long is the procedure ngiyacela ukuthi ubusukuphendula kodwa sengaba ukusummarize nje angazi ke makethi procedure usho ioperation noma usho i-process yonke yokuqala lena kuyahluka kuya ngokuthi zingaki izinto kumele zilungiswe kuqala ngaphambi kokuthi uyithole operation bese kuya nesikhathi esisitholayo sokuoperate ngoba sicomputer nento eziningi kunabantu abafanele ba-operate for i-cancer kunabantu abalimele so kona kuningana but angeke ngikwazi ukusho isikhathi esi-exact nangu ke u-Ayanda Dloni mina ngicela ukubuza if ufuna ukuwagcwalisa ngoba imbewu kuyabheda shame bayakwazi ukwenza sekuyafutha like ngoba amahloni ngathi awesalukazi lapha ngisilenda ngiyisilenda elokuncelisa kwami ubhalile ukuthi isiZulu ngazo sibhala kanjani kodwa ke into yakhe mayilalele ithi ngathi uyisilenda namaye namabele sekwincane nje kuyincence anikwazi nokwafutha abe makhudlwana uma sesikhuluma ngokwafutha ke suke sesikhuluma ngecosmetic ke lapho yes so sekuyicosmetic ke leyo yes but uma phela umuntu enenkinga asithi ngoba ngithi kuyi-cosmetic akahlali ekhaya akasondele sibone futhi ukuthi khona indlela angasizakala ngayo yes ngoba ungathola ukuthi lento le angagcina esangana ikhanda omunye esanganiswa amabele nje ukuthi uyamuza ukuthi yena sekuyam-affect impela uthi ke sefisa nokwafutha njengebhaluni ngendlela nje am-affecta ngayo so ke ngiyacanga ukuthi psychologically kungenzeka ukuthi kunezinto ekuzenzayo lokho kodwa sengiyathanda oba sekuvela nalenhleseke ababeke bayiveza ukuthi u-cosmetic ungena kanjani bese kuba yilokho okunye ngiyajabula oba usesikwazi uMapho Mkhungo uthi malini bakwethu please I need to know uyafisa ukwazi nibakhokhisa malini ukuze umuntu akwazi ukwenza yonke le process so makuza ngakweze imali ke thina ke asibi involved kakhulu ngako kodwa engikwaziyo ukuthi uma uzoza esibhedlela sahulumeni ukhokha according to i-pay ukuthi wena uhola malini so kunama grade ahlukile abantu okuya ngesimo sabo so omunye nje uthola akasebenza inhlobo ukhola impesheni kuyakwazi agcina ngakhokha ngisho isenti uyokuthi wena mawusenza ukuthi unembezo ufunakalayo abantu abathembeke akhokhe lapha esibhedlela bengayenzi lento ongakhokho khona insizwa lapha iyasebenza impela iudokotela mayisilapha isavezi udokotela isithi yayi ngisiguli lapha kubalekile ukuthi bayiveze ukuthi uhole nakho ke usuyitholile indaba ungasondelela lapha kuchargewa ngokuthi wena uafforda kangakanani kunendlela kababala ngayo bese yakwazi ukuthi kodwa akusinto enkulu futhi engathi yababazisa ngeke kufane kodwa mhlambe kuzomela ke sithola umuntu ozositholela ukuthi ipricing yakho bayayifuna bona ipricing exactly ukuthi ngacishe kuthini
uSlima Gubane lo ethi kazi i-minimal cost imalini since it's a public hospital. So baningi abafisa ukwazi i-price tag. Ngiyacela mhlambe ke next week somele sizame ukuyithola bayibala kanjani sikwazi ukubabuyisela abantu. Sithembile ngidi please sacela ukusiza kulawa awami anama lamps. Uthi mayinama lamps wona ke nenze kanjani kusangena under yona ni into efana nayo eliduzana. So uma sekukhona ama lamps suke sekuyinto ehlukile. Okubalekile ukuthi asheshe aye esibhedlela eseduze nala hlala khona njengoba bengishilo bazofike bamhlole khona bese benza ama test okubheka ukuthi lama lamps lawa engabe ayini. Bese ke azohamba ke ayo treatwa ke lawo ma lamp kodwa ngeke kusaba yithina ke esenza lokho sekuzobe sekwenziwa bodokotela baku breast unit uhlelo lolu. Ayike ngizocela ngoba isikhathi asisekho ngakumina usalisa ungihlanganisela kulo ngingaluthola kanjani usizo lengane yami Nkosi yami ngiyacabanga ke kuphendulekile kule mibuzo yonke bekade uyibuza bekubuza lapho uNonhle Mngadi uDimakatso Simanzex uthi do I need a referral letter from the clinic? Ngiyacanga ukushilo lokuthi ibone clinic abazokwenzela i-referral letter. Mhlambe ke awugcina unga-advisor umuntu obhekene nalesimo njengamanje ungathini advice yakho dokotela sesokhulula. So just ukuphinda nje lokho ebengikusho ngokuthi abantu kumele bayisukumele impilo yabo. Uma kukhona into ekhuphayo ubona usindwa amabele hamba uye esibhedlela seduze nawe kube kodwa isibhedlela sahulumeni bese bazofike bakubone bakuhlole and then kube bese uzosizakala kodwa ungahlali ekhaya usizo liyatholakala. Nizwele ke bakwethu emakhaya uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali ukukhathalele sifuna uma uqala lo mnyaka uqale uzethemba uqale uwena uzizwa. Sibonge kakhulu Mabizo ngiyathemba ke nangokuzayo ngokudinwe thina uzobuza usixoxela ngengcengce yena uzosixoxa ngezinye izinto ngengcengce le to wena omeja ngengcengce lapha Albert Luthuli. Hayi mawufuna umuntu engcengce phambi sandla. Siyabonga dokotela. No besishilo ke bakwethu ukuthi kulolu hlelo namhlanje sobuye sibheke eduze indaba njengoba siqala unyaka siuqala kanjani unyaka ngezinto ezihlukahlukene ezithinta ukuqala konyaka. Into ke yokuqala konyaka ithinta into eziningi. Ngeke ngithi mina zama njengoba sizoqala unyaka ave kubalekile siqale siba abantu abanyakazisa umzimba siba abantu aba-understandayo ukuthi ke ngisho imicabango yakho kuya affecteka kakhulu ngokuthi udleni namhlanje uexerciseile namhlanje wenzeni namhlanje. Ingakho ke sino Dr Ntsele namhlanje kanye nawe sizama ukuze nisithathe nisibekeke manje kahle kahle nje sesithi kumuntu osekhaya njoba sizoqala lonyaka ake siqalisane nike njalo ngenyanga ngizonibuyisa futhi sizoba checka ukuthi sebekuphi. uDr Ntsele uzosipha iprogram yethu yokuexercise ukuthi thina ke sifuna ukuqala ngokujima. Dr Ntsele ngikhona insizwa sisenza nayo ekuthiwa uphumlane angiyiboni namhlanje ivele ikuthatha igijima ke i-comrades marathon. Mayijimisa ivele iqalise as if nawe umuntu ojimayo. Wangijimisa ngalala 2 weeks isandla singakwazi nokuyinwaya la emhlanje. Manje kwasecaca ukuthi hayi ungithathe wangiphosa phezulu kakhulu kanti bekufuneka ngiqale kancane. Namhlanje njengoba nila no2 sifisa ukuthi siqale into ezothi ke every month sizoba nani ukuze nisikhumbuzise ukuthi ke kahle ukuze ngibe umuntu okwazi ukuqalisa kufuneke ngiqalise kanjani. Okwesibili ekudleni sibalansisa kanjani ke entweni ezobishiwo udokotela ukuthi mas exercise agada nakho kade lokho bayebethi ke futhi into eziningi ezizifo zicasha lapha enhlizweni ezifinye icasha lapha egazini kubalekile uhlala unyakazisa igazini nenhliziyo uyijwayeza ukuthi iphampe njengamandla zonke lezo zinto ngiachieve kanjani ke in a week in a day if kune program engathi nina ningasakhela yona esingancenga ngayo ngoba omunye usuke eshawe na ukuthi ngizoqala ngapi unyaka uyaqala ngivuka ngishonephi ngivuka ngenzeni nomunye anginayo imali yokuyejimini mayengeke imali yokuyejimini yini eniyenithi ningayiphakamisa. Ngizocela ukuthi siqale ngalapha kuyi-diet ngoba siyazi ukuthi na abantu abaningi bayibethi hayi mina ngiyajima kodwa hey umkhaba unyakazi awuyindawo. But ke sizoqala nosisizama ngiyacela nje ukuthi uyi-introduce ubani wenzani la eMnyangweni ngaphambi basiqale sixoxe. Njengoba senkade ngishilo ngiuzama Lushaba dietician osebenza e-Inanda Community Health Center lapho engisebenza khona indima yami
ukululeka okuqwashisa umphakathi mayelana nendlela enempilo ekumele idle ngayo. Absolutely, ngoba kubalekile ukudla. Mhlambe ke omnye uzoyibuza ukuthi kubaleke ngani ukuthi uunderstand ukuthi udle ukudla ngendlela. Ake ngisho njalo nanokuthi kuyini ukudla ngendlela nokuthi kubaleke ngani sidle ngendlela masidla into yokudla le masikhuluma ngaye nutrition isikhathi esiningi dokotela kuba ngathi sikhuluma nabantu laba bampofu abangatholi ukudla njalo kube ngathi ibona abangenzi kahle. Sikhohlwe yile class middle class laba basebenzayo ke abaphila ngokudla ezitolo kuthengwa ama chips kudlwa zonke izinto lezi ezicifo sikhohlwe ibona nti bona futhi abagcina sebegula kakhulu ngoba asilase isikhathi soku-exercise ngenxa yomsebenzi sine-stress sidla ukudla okungasikona. Kubaleke ngani uku-understanda i-diet ibaleke kanjani mhlambe nje usiqale lapho ku-basic lapha emuva Zems. Ukudla ngendlela kubaleke kakhulu ukuthi kunalento esiyitshela yona ukuthi kumele sidle ngendlela ngoba sidlela ukusutha kanti kubalekile ekuvikeleni izifo ukuthi singabi nezifo ukuthi nalabo sebenazo izifo ezibahlasele njengabo shukela o-BP bakwazi ukuthi bayimanage ngendlela zingaqhubekeli phambili zenze omunye umonakalo. Unyaka nje mawuqala ke sisi uzama iningi lethu lifisa ukwehlisa ama weight yabona baningi nje basho hayi mina nami ke khona leyo mkhaba nje program yami elokungayiqala ngo20 mhlawumbe kwa2009 ngikwehlisa umkhaba ngikwehlisa umkhaba njalo ngonyaka mawuqala cha kulonyaka kodwa ngithe ngizolwa nayo ngempela yikho ngiphethe inkunzi nje la uNtsele ngeke esihlule nomkhaba Ntsele ngiready kulonyaka lo siyawushaya zulahla phansi. So baningi abantu abasuke bethena bafisa ukwehlisa izisindo emzimbeni nani yini ke neniqhuquzele ikakhulukazi la ekudleni kumuntu ofisa phela siyazi khona ofisa ukwehlisa umzimba khona uthi ngizace kakhulu bakuthi ngiyafisa ukuthi ke kungena amafushana lapha emzimbeni ake siqale ngalo ufuna ukunciphisa niyeni man advisor. Okay. Njalo makuqala unyaka abaningi bethu baba nama New Year's resolutions. Yes. And engasali iyona leyo ukuthi ngifuna ukwehla emzimbeni, ngifuna ukujoin igym. Angazi ke noma kugcina kwenzekile noma kugcina kungenzekanga yini. Kodwa kubalekile ukuthi sisuke kulento yokuthi ukwehlisa umzimba kube into ye New Year's resolution kodwa kufanele kube i-lifestyle. Okay. Uma ngabe sithi lifestyle sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi akube indlela esiphila ngayo kube into esiyenzayo insuku zonke. Ukufinyelela lapho ke Mr Maphisa kuningi ekumele sikwenze kodwa mhlawumbe nje ukukha phezulu ukuthi asikadena amafutha. Okay. Asisho ukuthi amafutha singawadli inhlobo kodwa sikade mangabe ngenza isibonelo nje uma ngabe upheka sithi mhlawumbe upheka inyama siyasikhipha isikhumba uma ngabe kuyinyama enonile manini bafowethu isikhumba philona cream lapha ya abaningi basho njalo athi ngizoyidla kanjani inyama engenase isikhumba kodwa siyasikhipha isikhumba nakhona futhi sigade nendlela esipheka ngayo ukudla ngoba kusiza ukuthi usuwakhiphila amafutha ususikhiphila isikhumba kodwa mawusupheka usuqulela inqwaba yamafutha ekudleni. So into esiyaye sigqugquzela ukuthi uma ngabe sipheka uma wazi ukuthi ekhaya mhlawumbe unawo oven sebenzisa wona ngoba awadingi amafutha mangabe upheka ukudla ka-oven. Okunye singakwenza ukubilisa singa-steama khona nokade kutrenda nje ngonyaka odlule casi kusatrenda manje wonke umuntu ubethenga ama-air fryer ngicabanga ukuthi awukho manje uma uzungenayo air fryer. Zonke lezi zinto ziyasiza ukuthi uma ngabe sipheka singasebenzisi inqwaba yamafutha. Okunye asisho ukuthi singathosi kodwa angabe ukudla sekucwile emafutheni uthi thasi nje noma i-teaspoon yamafutha uma ngabe ukuthi khona ofuna ukukuthosa. Okunye ngizwe ke la nikhuluma nanokuthi ke singawadla amafutha kakhulu but ke bese kuba khona ngiyakhumbula nje mina khona ugogo wethu sasihlala naye kule yaminyaka kudala kwase kuthiwa kungathi nje kunento ethi funeka abilise yonke into ayidlayo yonke into ayidlayo kwase kuthiwa nje akabilise ngazi wayejova lezi zinto zakhona ejova but ke ithini kulaba ke egcina sekuthiwa kufuneka nahlale ebilisa nje kugcina sekuhamba kanjani lapho. Okay, uma ngabe
sipheka akusho ukuthi uma ngabe ubilisa khona uthola ukuthi ukudla njalo udla ukudla okubilisiwe gcina usuhamba usubhoreka usuthi ayi le nxavu le ngoba esikhathini esiningi abaningi bethu uyayazi iba inxavu uthola ukuthi ukudla sekuyinxavu so into esiyaye siluleke ukuthi sebenzisa amafutha kancane mhlamba ke ngenza isibonelo asithe ekhaya siba u5 yes sipheka ubhontshisi namhlanje sithi umuntu ngamunye mnikeze i-teaspoon eyodwa yamafutha lokho kudla lokho kunawo amafutha kodwa akwona amafutha amaningi kakhulu nanokuthi asingakhohlwa ukuthi sinento esibiza ngama-fat soluble vitamins emzimbeni okusho ukuthi amafutha wona siyawadinga emzimbeni ukuze imizimba yethu ikwazi ukuthi absorbe oyisebenzise lama vitamin kodwa ukuthi asidingi inqwaba yawo nakuba ke kuthiwa asidla amaveji singakudli ukudla okunoshukela osawoti namafutha ngicabanga ukuthi ke aqondiwe ukuthi asidle ukudla ongemnandi yini ke ongayenza ukuze kube mnanjana phela ukudla bakithi okay ukudla akudingi usawoti phela ukuze kube mnandi kodwa mhlawumbe ke sithi ukubuyela emuva uma ngabe sikhuluma ngosawoti asikhulumi ngosawoti lo mhlophe kuphela ufufuzelwayo yebo sikhuluma ngamasopo lawo esiwasebenzisayo mangabe sishubisa ukudla sikhuluma ngamaqhuzu lawo ama-nerve cubes yes siyaxolisa usha amagama kozama izinto singaze sixoxe sithethiswe asikhuluma ngeyipayisi ezisisebenzisayo mhlambe uma upheka inkukhu uthola ukuthi uzofaka uchicken spice uma upheka inyama ebovu uthola ukuthi ufaka ubarbecue usawoti wonke lowo so kumele sigadeke ukuthi asikusebenzisi konke lokho ngokweqile ayosinike inhlobo zokudla okunempilo umuntu angazidla kusukela ekseni kwentambama ngiyafisa nje ukuthi usigayide ngosiyami ukuthi uyabona imangathwa osukwini uyibambe kahle khona labanye abayithi bathi breakfast is king kumele uvuke ekseni uthola ibreakfast esuthi eno1 no2 no3 abanye bethi hayi ungadli kakhulu ekseni kunomkhaba nje ibambe la usiyolala abanye bethi ungadli kakhulu usiyolala sigcina sisale sididekile siwumphakathi manje uyabuza umphakathi uthi into ekuthiwa ke njengabantu be-diet neniqhuquzele ini ukuthi mawufuna ukuba ne-balanced meal on a day yenza sure ukuthi imi kanje bese futhi in a week yini efuna ngenze sure ukuthi ngiyibambile mhlawumbe evikini ukuze ngayitholi sengiphinda into eyodwa mhlambe masizothi ukuphindela kancane ngiyaxolisa Mr Maphisa kulombuzo kade ungibuze wona ukuthi ukudla singakunonga kanjani inongo esingayisebenzisa singasebenzisa oanyanisi singasebenzisa ogarlic singasebenzisa oginger singabasebenzisa ama herbs kanye nezinye ke inhlobo zezispice ezingenawo kodwa usawoti njengo turmeric o paprika ziningi ngayibala kuze kushone ilanga ekudleni okuvuthiwe singasebenzisa izinto ezinjengovinika kanye nolamula ukuze kuthi kunambithise lento lokhu yini lokho kuba cream white lokhu mayone manje izosukube igama lothile mangithi mayonnaise angazi kubizwa ngani ke elinye igama sathi mayonnaise la inkinga lokho ke kona kuyinto enabo nomgozi noma nikunaka sikubhixe ngoba sigcina sifaka kona ke pheko ukudla thina yabona nje legenge leshade nabantu abangazi ukupheka uvela ndlale yona pheko ukudla bese dla ke bangathi kuba mnandi ukudla iyona ke ziba namuphi kumthelela lezo imayonnaise ugcina uthola ukuthi iyona esiba yi-veg asikwenzike lokho ngobani sesingeza amafutha lapho yebo no bengisathi ke ake usinike ke nansi le program engifisa usipho nesizoyimonitor as we go next month mawubuya nje sizoba check abantu bakwazileni ngiyazi ukuthi into mhlambe engadinga ukuthi ke ibe nesikhathi sayo nayo kodwa nje ukusinika nje clue ukuthi bafowethu ngadawuthi ekseni kube nalokho emini kube nalokho nalento yokuphuza omanzi ehlala ikhunya kubekwe ngathi dokotela kufanele nje ngosuku siphuza amalitha u8 ezinye insizwa ukuthothi siyolala bese iyawabeka amalitha bese iwashaya kumbuqu ulele lapha isisu simantansana nasingaka awusipheke ukuthi singacishe sikumise kanjani osukwini ukuze mhlawumbe kube into enithi nina it's safer ukuthi singayibeka kanjani okay abantu baye bathokozela into ezihlukahlukene ekseni abanye abantu bathanda ukuthi mabevuka badle ama-cereal abanye bathanda ukuthi badle isinkwa abanye bathanda ukuthi badle ukudla kwespoon okubalekile ukuthi uma ngabe umuntu othanda ama-cereal ukhethe lawa anofiber okanye esingathi ukolweni imaphi lawo mangase mhlawumbe ngenza izibonelo iparish lamabele o oats
all bran esikhundleni sama cornflakes izinto ezinjengama Weet-Bix. Nakhona ke mase siyaqaphela ngoba esikhatsini esiningi kulawo ma cereal ke kufanele singeza ubisi. Uma ngabe sifaka ubisi angabe sesisebenzisa lolu bisi olunamafutha okanye ubisi lolu powder lolu esilifaka ematiyeni. Kodwa sisebenzise lolu ubisi olungena amafutha okanye olunembejana yamafutha. Hey manje nina ukuthi yikho singanithandi kakhulu nisonilwe nalento ezimnandi nje konke lokumnandi ngathi nithi hayi asikukhiphe njengoba ke ukudla kumba eqolo iyiphi indlela elula ongasisiza abantu ukuthi bakwazi ukudla ukudla okunempilo ukudla kona kuyabiza kulezi insuku sithi asiphindele endabeni yengadi wonke umuzi awube nengadi manje abanye ngiyazi ke bazothi mina ngiqashile la engihlala khona mina nginaso space uyakwazi ngisho ukuthola amathaya amadala uyakwazi ukuthola indishi uthola ubhavo omdala usulahliwe okanye uthole ibhokisi ngisho ibhokisi uyakwazi ukutshala eboxini utshale khona kube ingadi yakho nanalabo abanayo indawo asijwayeze ukuthi singabe sesitshala uthola ukuthi utshala umbila kuphela Tshala izinto ezihlukahlukene mawutshalile mhlawumbe spinach ngapha mhlawumbe utamatisi ngapha mhlawumbe uanyanisi wonke amaveji waziyo ukuthi umndeni wakho uyawathokozela okunye futhi ake sibheke indali ungavele nje ungene isitolo even go Facebook kunama group agqugquzelayo ayifaka indali lapho abantu khona besifazana abashoyo ukuthi indali ngapha namhlanje so asithi masithenga sibheke indali nanokuthi uma ngabe sithenga ukudla mangabe kuyisikhathi sakho ikakhulukazi izinto ezinjengama fruits nama veggie uma ngabe uzothenga isaka lama orange manje ungalithenga ngisho nango R100 kodwa mangabe ukuthi ulithenga ebusika ngoba isikhathi sawo ebusika ungalithola ngisho ngo R40 so fanele siqikelele izinto ezikanjalo nalento yokudla ezitolo ake sizame ukuthi sinciphise ukudla ezitolo ngobani ukudla ama takeaways ayabiza phekwa lokho namafutha anosawoti nanokuthi isikalo sokudla uthola ukuthi unikezwa njengezinye nje indawo engeke ngizisho ngegama ngaze siboshwe uyawuthola ukuthi uyakwazi ukuyikhethela ukuthi ufuna idrink enkulu noma ufuna ama chips amakhulu ugcine udla ngokweqile ngaleyo ndlela no dokotela ngoba isikhathi asisekho ngakuthina ngizofuna sigxume kwena direct ngoba i-topic yeni linkene manje ke sinawo lama goals esibekele wona onyaka usesitshelike udadewethu sasigadeni lana la ekudleni nisazobuya lokunisigaida ke as we go nabantu bebuza imibuzo sibaphendule but sikubalansisa kanjani ke noku-exercise lo mangifuna nje ngithi na ngiyafisa uqala manje ukuthi ngi-exercise kufuneke umuntu osekhaya ungamtshela akaqalephi kodwa mhlambe eqala ku introduce ukuthi senguthatha ukuthi uyaziwa kulolu hlelo lolu akekho ongasazohlala ukhona yize noma usukuze ngenye ingxenye kodwa namhlanje uze ngohlelo kwemanje ukuthi ake siphukunyakazisa komzimba nanakho ukubaleka kokuhlala umuntu anyakazisa umzimba ngoba kunano psychological part ozungene lapho ukuthi bathi abanye mawuvuka ekseni wa exercise emini isikhathi esiningi kuyashibilika omunye wangihlebela kwathi nangasekamelweni ngathi kuhamba kahle mawumuntu onyakazisa umzimba kodwa ke cha awusihlebele dokotela ukuthi na kubaleke ngani lokhu exercise sisazoqalisana ndawonye kunyaka uqala igama uSibusiso Ntsele ngisebenza forensic pathology services absolutely koMnyango wezeMpilo la KwaZulu-Natali ukuyivocavoca kubalekile kwenza ukuthi igazi lisebenze ngokugijima emzimbeni kuba futhi nama hormones aphumayo emzimbeni uma ngabe umuntu beyivocavoca lokho kwenza futhi ukuthi ingxenye zonke zomzimba zikwazi ukuthola imisoco esuke ihanjiswa igazi ukuthi ifike kuzo zonke indawo okubalekile okunye lokho bokusho kulesikhathi umuntu eqeda ukuyivocavoca kunama hormones ekuthiwa ama endorphins la umuntu ezizwa khona nje ejabule awuzwa ke umzimba uwakhipha uma ngabe umuntu eqeda kuyivocavoca yiko laba bayiqeqesha ekseni usuku liyayelishelelele ku kakhulu okunye okusizayo kulesikhathi umuntu eyivocavoca uma ngabe kunencindeza nayo noma i-stress into eyakhelene ngaphakathi uyakwazi ukuthi umzimba ukwazi ukudila naso leso simo ikakhulukazi kune hormone ekuthiwa i-cortisol eyaye umzimba uyikhiqize ngokweqile uma ngabe umuntu eyithola ekwincindezi
kulesikhathi eyivocavoca iyakwazi ukuthi yehle bese le eyenza ukuthi umuntu ayithole ejabulile ibe kube yiyo futhi ephezulu ngakho ke okunye singagcizelela ukuthi siyaye siyivocavoca ngoba sithi sifuna ukuluza weight uyivocavoca kukodwa kwenza ukuthi umuntu aluze weight don't say into iqala kulokho ebekushiwo usizama esikufaka emlonyeni ilayilele khona kakhulu ngoba umuntu angahlala angayivocavoci kodwa uma edla kahle uzokwazi ukuyiluza don't say omunye uzoyivocavoca ngokukhulu kuyikhandla kodwa into ayidlayo akusinto right angayiluzi weight so yilokho kubalekile ukuthi siqaphele okubalekile ukuthi sidla ini abanye bethu siyivocavoca siyikhandle ngithi mangabe sengiqedile ngikhathele ngithi hayi ngingadla noma yini ngoba vele sengisebenzile kanti la sengiyiphambanisa khona futhi so uqikelela kulezo zinto kubalekile ukuyivocavoca akumele siyivocavoce ngoba sithi sifuna ukuluza weight isikhathi esiningi sizogeja lapho ukuyivocavoca kumele sikusebenzisele ukuthi sifuna ukuyithola sisesimeni esikahle sempilo phecelezi bakubeke bathi you can be fit but unhealthy hayibo so now lokho akusasizi kanti okubalekile is to be healthy and unfit is to be healthy and fit so lokho kubalekile umlana waphela uyitshela ukuthi uyedwa la cha ngiyayithanda leyo dokotela mhlambe ke ngoba thina igoal yethu la kule program esizoyibeka sikuze kuyophela lo nyaka thina sobathathu eyokuthi one uzofika njalo uzama sikhumbuzisa ukuthi hayibo njalo nawo unyaka uyahamba usadla kahle nakho asitshele nje badesitshela sinciphisa omafutha and so encourage abantu ukuthi basibuze imibuzo enizokwathi niyiphendule but over and above that besifisa ke nawe ukuthi usitshele mangisuke ngiqala nje angaze ngiqale edokotela ngiyafisa nje ukuqala namhlanje ukuyivocavoca njengoba sengizwe udokotela ekhuluma ngifuna ukuqala kusasa yini into yokuqala ekufanele ngiyenze ukuze umuntu aqale akudinga ukuthi aye ejimini udinga nje ispace even nangaphakathi endlini uma ngabe kunendawo encane ukwazi ukuthi uyivocavoce uyakwazi ukusebenzisa ifurniture njengesitulo hayibo kunama exercise okwaziyo ukwenza usebenzise isitulo ama exercise okwaziyo ukwenza nje phansi on the floor noma ke kuyindawo engaphandle so abantu baye kunenhlobo ehlukahlukene zokuyivocavoca lokho ke kuthiwe kwakha umzimba ama strength exercises afocus more kuma muscles bese kuba ama exercise ekuthiwa i-cardio lawa enza ukuthi imithambo yegazi nenhliziyo isebenze ngendlela ehlukile lokho kuyasiza ekutheni kunciphise izifo ezinjengoshukela i-high uma ngabe umuntu ene-high kanye namafutha amaningi emzimbeni so i-cardio kuba yibalekile kulokho lokho uma ngabe umuntu edinga ukungena kuloko mkhakha angagijima noma awalk ibanga namantambama uma ngabe saqala ke ukuthi inhloso yakhe ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ayithole gijima imjaho uqala umuntu angabala mawuthi ufaka iwashi abale agijime for 1 minute awalke for 3 minutes or 2 minutes kodwa inhloso ukuthi uzogijima ibanga elincane awalke ibanga elide agijima ibanga elincane awalke ibanga elide ethi eya ngokuqhubeka mhlambe ngesonto lesithathu uzobe mawukuthi ubeqale egijima iminute elilodwa awalk ama-minute awu-4 mhlambe ngesonto lesithathu lesi-4 kumele bese kwazi ukugijima ama-minute amathathu awalk iminute elilodwa le challenge ngiyayithanda mina ngiyayiqala kwakusasa bengithi uzothi angigijime unomphelo manje uma usuthi angithi 1-2 bese ngiyima ngiwalkela hayi ngiyayiqala kusasa leyo inamandla enye into ebalekile futhi umuntu mangabe eqala akangasuki ngomfutho akagijime ngebanga azokwazi ukuthi akwazi ukuxoxa uma uthi asithi mhlambe uhamba nomuntu noma yedwa kodwa akumele ayithole seshotela umoya kumele akwazi nje ukuthi kube yinto azokwazi ukuyikhona ngaleso sikhathi ngoba phela okubalekile ukukhuphuka kahle kancane kancane
Angeke usicace isihlahla from the top kodwa kuqalwa phansi ukuze uyithole usufikile esicongweni. Yabona ke ngiyayithanda dokotela ngoba ukhuluma nami ngqo namhlanje and mina evekeli zayo ngizonguxoxela enye indaba. Ngangisuka la kwa namhlanje ngemotweni ngiyawalka sakugijima sakuwalka. Mina ngiyathanda ke into mawusunginikile ngiyahlala phekwayo. Cha dokotela ngoba sobe silokhu sibuya nawe njalo ngenyanga njalo ngenyanga uzosikhumbuzisa. Ngicela nje ubaphe umphako wakulenyanga. Usebaphila udadewethu uthi ekudleni ngicela nikade kanje nawe bapheke umphako uthi kuleli viki naleli lizayo kuze kuphele lenyanga ngicela nibambe la sizocela uphumlane futhi lezi zinto ozozisho umfowethu lo la asenzele zona ama examples zazo siwafake lapha kwi Facebook page yethu ebese beyakwazi bayibona ukuthi zenziwa kanjani usiphe nezikhathi zazo ngenyanga ezayo sobe sesiyakhula lapho. Awusiphe nomphako ke walenyanga ngoba siyaqala udile nathi sisaqala ubayeke labasebenza inkunzi. Okubalekile wonke umuntu kumele ayinike isikhathi. Yes. Akekho umuntu ongenaso isikhathi. Bengisazosho dokotela khona labathi mina ngisebenza kakhulu anginaso isikhathi inkosi yami ngicela usifakeke nathi lapho sisijende speeds la emhlabeni siyasebenza. Ngendlela eyayibekwe ngayo kuthiwa umuntu okwazi ukusihlela isikhathi sakhe kulo 24 hours uyaba nesikhathi esifree. So manje umuntu uma esihlelile isikhathi sakhe nesikhathi sokuyivocavoca uzokwazi ukusifaka khona lapho. Kuya ngokuthi usuku lomuntu luba kanjani. Abanye kuba ngcono uma ngabe beyiqeqesha ekseni. Avuke ngovivi ngo5 njengoba kusehlobo useqalile uyayivocavoca. Abanye bakwazi intambama. Umuntu uma ngabe saqala 20 to 30 minutes ongakwazi ukuphusha beyond 30 minutes afike ko 40 minutes ku right kanjalo. Yithi lapho. Kubalekile ukuthi umuntu ngaphambi kokuba aqale ukuyivocavoca ukuthi udlani uphuzane. Ngoba mangabe uthatha ukudla okunamafutha uphuza izinto ezisweet kakhulu kulesikhathi umuntu ethu uyaqala uyayivocavoca uthola ukuthi umzimba ukhathele. Ngoba manje ubhizi udila nalento obe usanda kizo. Umuntu manje kube ngathi akanawo umfutho ukwenza lento afuna ukuyenza. So kubalekile ukuthi yini umuntu ayidlayo ikakhulukazi amahora amabili ngaphambi kokuba aqale ukuyivocavoca laba abantambama. Okwesibili balekile futhi ukuthi umuntu udlane uma ngabe siqeda ukuyivocavoca. Mina ngicela bengigeja lapho dodolo mangibuya nje ejimini i-black face ngilifica selile ngaka liqongile ngiyobamba wena ama chips wena konke phela ngiphuma kojima nje ngishisile konke. Ibalekile ke naleyo. Ibalekile leyo njengoba besishilo ukuthi ukudla yiko kuhamba phambili noma singayivocavoca senzeni. Bese kuba ukuthi ke umuntu akayinike 20 to 30 minutes evocavoca. Uyazi ke wena mangabe uyivocavoca uyayibona makuthi uyarobha. Uyabona futhi makuthi wenza ngokuyimisela nokuyikhandla. Ukuyimisela nokuyikhandla kubalekile. Now uma ngabe senza lokho esikwenzayo asingajahe ukubona imphumela. Ngoba uma ngabe sijaha ukubona imphumela ila siyayisidika ibale khona. Imizimba yethu ayifani. Kukhona omunye umuntu ozothi mayengena esigabeni esithize sokuyivocavoca asheshe ayibone imphumela. Omunye kuthatha isikhathi ukuthi imphumela ibonakale. Okubalekile inqobo nje umuntu uma ukuthi lento ayenzayo into okuyiyona efanelekile ukuthi ayenze imphumela uyoyithola ngendlela. Absolutely. Hayi bafethu nayi challenge. Mina ngiyayithatha dokotela i-challenge. Yabona nje leyo kuvuka njalo ekseni ngiwalke ngigijime sakuhoka sagijima ngiyathatha leyo. Futhi ngizozizwa mangirobha ngithi ukuqiniqinisa ngizwe makuthi ngithi ukuthi bese ngenyanga ezayo ngibe sengikutshetha hayi sengiyibambile sengithe nokunyusa ama minutes kanje nje bese uyasitshela sesinga eda ini ukusuka lapho. Kodwa nje bonke ke siqala nabo igenge emkhaba bakwethu nayi challenge dokotela usibekile nayi dietician yethu khona sizolokhu sikhumbuzisana nje as we go udokotela. Uqhubeka umkhaba isisu sambe egcineni. Umuntu akangabheki wona yebo inhloso kusuke ukuthi abanye bafuna ukudila nemkhaba. Ukuthi umzimba unamafutha endaweni ezihlukahlukene. Amafutha ahamba endaweni ezinye ihlathi ingalo amathanga. Ahamba ngokusheshsha lapho kunase eswini. Eswini ayaqhubeka ayahamba kodwa akulula ukuthi umuntu asheshe aqaphele lokho. Ngakho ke
abantu abanga notice lokho kakhulu ukuthi babheke lapha ama results asuke khona kwezinye indawo kanti futhi kwesinye isikhathi umuntu mayeyibuka uyibona ngandlela thize impahla yize ezikutshelayo kulaba abasuke bethi bafuna ukunciphisa isisindo somzimba impahla yize eyishoyo ngoba lexega manje ibhloko makhamba kahle absolutely cha bakwethu ngiyayithatha i-challenge and ngiyazi kuyi-team yami la esinayo la siyayithatha le challenge next month sizobuya sonke sixoxela indaba enhle and into esizobe siyenza ke sizobe siyishutha zonke izinto siyiposta kwi-page loMnyango elithi KwaZulu-Natal Department of Health nodadewethu uzobe silekelela ngezinto ze-nutrition esibhalele njengoba ke usungene kulesigaba esashiwo uDr Ntsele nazi izinto yidla kanje asidleni kanje nakho esiphesha ngakho phuzana amanzi kanje ngiyayithanda naloku sigayida ukuthi ungathi phela uqeda ukujima usufubela ukudla lokho bekusale ngayizolo konke ufuna ukuqeda ibhodo akube nendlela ukuthi udla kanjani futhi nalapho so besigayidayina ke ezinyanga ihamba bese nibuya ngenyanga ezayo ke sesiba kuyishow kanje niphinde futhi nisithathe through ngokukhula ngoba sifisa ukuthi uhamba unyaka sikhule sonke ndawonye siyogcina siyifamily yakwaZulu-Natal yase South Africa ekhuluma lento yokuba ye-healthy lifestyle ayikhulumisile usizama ukuthi asibe abantu abasebenza into yokuphila i-healthy lifestyle singabuki kakhulu umkhaba ususilaphile ke nathi abemkhaba ukuthi hayi umkhaba vele uhambe egcineni sesiyawubona ngale konyaka ukuthi ugcina uhambi kodwa ke sobe silokhu siliphesha nje ifutha lapha nalapha silishaya kodwa izinto ze-diet uzosilekelela usizama siyiposte nazo lapha ukhona umfowethu la uphumlane uzophusha nayo izinto lezo oyishoyo dokotela sikhombise kwezinye nawe ubuye usenzele usikhombise sibapostela abantu bethu ukuthi izinto ezenza kanjani bese sonke ke siyangena nami ngizofaka okwami njalo mangivukile ngisho ukuthi seku2 sengiyavuka ngoba ngizovuka u2 ekseni ngi-excited ngalento nginakho ukuba nehaba dokotela into mayisa ngi-excite ngivuke ngo2 yona ngiyafika emsebenzini sengilela kusakusebenzeki kodwa we hope ukuthi with time konke kuzokwenzeka kahle ngiyacela ukuthi nje nini igoqe ugoqe sizama ugoqe sisazohlangana nabantu sikhona na TikTok njalo lukhona uhlelo la esingena khona ngemgqibelo nawo sizama nawe ubaba Ntsele siyangena ngemgqibelo sizobe sixoxa futhi yona le ndaba le ukuthi iqhubeka kanjani siyaphambili njalo ngo8 o'clock ntambama ngemgqibelo lapha ya ku TikTok kuNtokozo Ntokozo SA siyangena bese siba khona na ku Facebook page yethu ngaleso sikhathi but ke awusivalele sisizama diet sesigoqa nje ongakubalanga ukuthi kubalekile ukuthi sidle kakhulu ukudla okunofiber esingawuthola emavegini kuma-fruits into enjengobhontshisi omalentili nodali nanokuthi futhi kubalekile nokugada odali yes sweetheart hayi how sengithi udasiqinise ngapha ko sweetheart udali yini udali ngiyayiqala kodwa udali usplit pea okay okunye futhi okubalekile ukuthi ungapheka kahle ukudla kwakho kodwa mawusuzophaka intaba yokudla eplatini lakho kuyonakala so nakhona fanele sigade ukuthi singaphaki inqwaba yokudla kodwa ngiyacabanga lokho ukuthi sesiyobuye sikhulume kuhlelo lilandelayo absolutely dokotela uqhubeka kusho khona usizama okunye okubalekile akusike ukuthi yini esidlayo balekile futhi ukuthi sidla igaba ezingakhi ngoba siloku sidlile kaningi noma sidla ukudla oku-right kodwa masidla igaba eziningi nalokho futhi akuhambisani kahle nomzimba igaba engaki mhlawumbe singathi sizocela ukuthi labe siqala nabo bebuke zona nje ngoba sifuna ukuqala manje asikhuluma indaba okuhlehla hayi lokho ngingakushiyela kusizama uyositshela ke isikhathi esilandelayo siyisithi asidle noma ikathathu ngosuku ngoba lokho kugwema lento yokuthi ungadli inqwaba yokudla ngesikhathi esisodwa okay bafowethu sibambe lapho dokotela lokugcina mina njengoba ngilanga yebo ngisemkhakhweni wezeMpilo kanti futhi ke ngimkhulu ukuze zokwazi ukuyivocavoca yes sengigijima ama-comrades awu-8 ole ngiyokwenza yesi9 ayi kodwa mhlawumbe awusiyeke umuntu ongasiqalisa mfethu thina sifuna umuntu osagijima asukela aphele la wena manje uzofuna ukusifaka ke siyofuka eMaritzburg manje into ebalekile indlela engaqala ngayo ngikhohlwa istory kuyaye kube istory nyana nje mangisichaza ngakho ke ngiyazi ukuthi mangabe kuqalwa kanjani futhi kubalekile lokho ngiyakwazi nje ukuthi siqale kahle yonke into mangabe awusiphe kafushane story kafushane eish side asiside sona
Kwaku 2012 2011 Yes. ngisahlala eMaritzburg so ngidecide ukuthi no man umzimba wami uya ngokuba mkhulu. Yes. Ngivuka ekseni ngitshela unkosikazi ukuthi hayi kusasa ngiyogijima ngiyatrain. Yeah. Hayi ngiphume la ngihlala khona so bawuthi mawuphuma nje kuyanyukela. Absolutely. Angenza about 100 meters ngase ngiphelele umoya. Ngabuya egcekeni. Yeah. Ngenza nje leyo 100 meters ngabuya. Wabuya. Ngangithi ngizowenza about 5 kilometers Sure. ngabuya. Ngahlala emva kwendlu. Yeah. Ngalinda ukuthi ikhambe isikhathi. Kuthe mase kuhambe i-hour kanje. Wabuya. Ngathatha amanzi ngayithela ngangena endlini. Bakholwa ukuthi hayi impela ngijimile. Awuzwaki. Kodwa ayangidla lento ngaphakathi. Ukuthi cha ngiyazi angijimanga. Then ngaloko ngibuilda ke kancane kancane. Ngaze ngafika kulesigaba engikuso. Ususizile ke thina sinencindezi yokubuya endlini kubonakala ngathi besijima. Sesizowaphatha namanzi simbumbuzele ngawo. Singene sithi hey sengibuye eThekwini ngeJuba. No thank you very much bafethu. Kulolu hlelo sihluthwa yiyona into yesikhathi. Ngale kwalokho sithi kulungele ke bye.